Some men go one. Some men go one man command. Emkhontweni. Besicela ngayo into yabane do die. Confused my comrade. Abanye bathini i-underground vele i-underground umsebenzi senza i-underground kodwa thina sikho underground. We are here to kubuka ukuthi obani abenza into ezi-wrong. Ukuthi ukuphi ubani akekho umuntu lana omakhonya la except ubaba. Except ubaba. And kwafona omunye nje umnyonyana wathi hawu indaba ngani ngoba nihloliwe. Sathi next order. Kwathiwa nidinga umuntu oyedwa nibaningi kangaka. Nidinga ukulalela umuntu oyedwa. Sathi one man command samasosha thina. Wathe niliwe fanele niyalo nihloliwe nini. Ngizama ukuchaza ukuthi siyakhonyandwa. Into esho ubaba igama lokugcina akekho futhi ozodlalela. Ngoba nathi siyidoda lento yokuthi khanjwe beka ama-structures phezu kwama-structures ayizophela comrade. Izophela ama-comrade. Ukuthi khona i-structure ubeka i-structure. Okugcina hayi uyathanda uthandi uyazonda uzondi asilungiseni lento ye-league. Ngiyacela mhlawumbe abanye bathini bafuna ukuzwa ngobaba. Cha ubaba uthi thina abakhulumeli bababa. Ubaba uyagcina bekhuluma sonke isikhathi. Manje i-wrong manje ukhuluma kolungiswa ubaba lokho. I-youth league ANC. I-women's league ANC. Asifuni kusasa sasisebenzile i-ANC siyaclaima into yethu le. Yebo. Nibonile umkhonto ukuthi wathathu. Sisinde ngoba umkhonto wesizwe lo khona umdala umkhonto association. Thina sona association umkhonto party. Manje manokhama noligi lo wenu. Asifasi kusebenzela i-ANC thina. Akusho izinto ezitshela ubaba. Ngathi sama-protectors alomkhonto. Wena uya-undermine, wena urisha ukorisha ubaba asho ufaka imali zenda. Ashwabu uba ukuthi ufake imali zakho sidima kakhulu. Buwa! Nje o-R10 bethu. Bashaya imbuquko abantu aphethe imali ababhinqa o-R10 asinazophazamiswa ngabantu abaphatha le structure. Yebo! Uliphi usuyipharadise.